Ubona ngani ke manje ukuthi cha kukhona into lengahambi kahle la empilweni yami, kudingakala ukuthi manje ngisukume ngiye lapho ngekwazi khona ukuthola usizo, ngoba phela manje angazi ukuthi yini enginayo. Maybe kudingakala ukuthi ngi-applye i-personal deliverance, noma kudingakala ukuthi ngiyodeliver umuntu. Kunezimo okwazi ukuyikhulula wena uma uwumuntu okwazi ukuthatha isinqumo uthi njengamanje I'm stopping this, I'm doing this. Uyabo? Number 1, lapho uzobona khona nje ukuthi inkinga yakho iwesi kakhulu, kukhondo lekhona. Uzobona ukuthi uphuphe